Sephinde wagadla uMthandeni Igcokama Elisha ke gadla ebhekisa ngqo kuyena-ke uBig Zulu ke weNkabi Nation ke laphana ke ngalokho igama lodumo lahambiza khona ke ngobhadlane. Lokungcweka kwabo ke kubonakala kuqhubeka kuya phambili ke emva kokuthi ke uMthandeni ke elokhu ke ekuqhube njalo esingazi ke ukuthi ke kuyophetha kanjani ke laphana ke. Uphinde wabhala amazwi ke laphana ke ekhasini lakhe uMthandeni okuyigcokama elisha emculweni kamaskandi ke phinde ube umholi ke wama-Red Nation ke ngaye ke ubhadlane ke laphana ke okuyigama alibiza ngalo ke uBig Zulu. Ubhale kanjena ke laphana ke ekhasini lakhe ke laphana ke uthe manje ubhadlane ke nilubona nonke yini emagaraji noma kuthuswa mina ngalezi ithombe, wasefaka i-emoji ke ehlekayo ke laphana ke ekhuluma ke kulolu daba ke. Abantu abaningi bathi yawo kodwa Mthandeni wazwa nochuku ke laphana ke. Abanye bayincomile ke le game ukuthi cha, igame ebonakala ke iwubuhlakali ke bomdalapho ngoba ayikhombi ukuthi izohamba hamba ibe nomsindo. Into abantu abaningi abayilindele kakhulu ukuthi uBig Zulu naye aphendule ke njengoba ke naye eyinsizwa kule game laphana ke ngaphansi kwe hip hop. Siyazi ke ukuthi uBig Zulu ke akalindi ukuthi uzoba umculo wokholo, ube umculo kamaskandi, ube umculo we-gospel, kodwa ke uyakwazi ukugadla kuyo yonke imikhakha. Abantu abaningi bagadile ukuthi kungenzeka inkabi ayizondi, kungenzeka ukuthi ke nayidedele ke elayibhomu njengoba uMthandeni ke elokhu elandise njalo legama ke lobhadlana, ebuza ukuthi ke ngabe ke uthuswa yena na emagaraji ngalezi ithombe. Sikhumbule uma sikhuluma ngoBig Zulu sikhuluma ngomuntu eyinxusa ke emagarajini ke amaningi ke laphana ke, njengoba sike sibone ke iy'thombe zakhe ke uMasio wethu Petrol noDizini ke laphana ke ukuthi ke uyinxusa ke laphana ke emagaraji ke kaPetrol, okuyinto enkulu kakhulu ke le ngaphansi kwegama ke lakhe nangaphansi kwegama ke layo ke Inkabi Nation ke laphana ke okuyikhampani ke ayiphethe ke yena ke uBig Zulu ke. Nange uMthandeni ke ethi ngabe kuthuswa yena na ngalezi ithombe egcwele ubuso lobhadlana. Asazi bafowethu, thina sikuthatha sikubeke sikunike khona njengoba kunjalo. Sifuna ukuzwa kwena imbola zasemakhaya ukuthi ke kuthini ukuphawula kwakho. Nanti igama lokubhadlana liqhubeka kakhulu kunakuqala, liqhutshwa uMthandeni. Kuthini ukuphawula?